ukuyithatha nosiqhemeza nozama ngevuka Mzansi uKhosi FM. Turn it up. Njengamanje sibheka indaba yebudget yokuthenga imoto. Kuthiwa ke umbala wayo mhlawumbe ngabe uyakuchaza isilahla. Uyayifela ngale car lena. Ndiyabona ukuthi musuyitholile kuzobe kuhlanya abantu emgwaqeni. Khona kokunye futhi ungaphinda ukusho ngayo mawukuthi uyathanda ukusho kuwe. Okulula ukuthi uyithola usuthandweni ke lwemoto ke entsha shaka nokusho ethi wena kodwa ungathatheki kakhulu ngoba imoto yamaphupho akho isadinga ukuthi ihambisane nebudget yakho. Uhlelo namhlanje #WestBank how to uzophendula ke imibuzo ke yakho ethinta indlela yokuphila. uJunior Duma waseWestBank usemngomumo ukuthi asinike izeluleko zokwenza ibudget yokuthenga imoto. Lindela ukuthi ufundiswe ke ngokukhokhelwa kwemoto. Junior sibingelele sikwamukele kuKhosi ekseni. Yazela yini lapho ukuthi ngiyanibingelela nonke nabalali bokhozi. Kuvela bha ukuthi usufikile. Ugrand weekend yakhe bimnandi? Hayi siphilile sibele impela sente emnandi linani njani? Hayi no nathi impela sente bimnandi kakhulu sigubha birthday party yoKhosi FM and bekuvela nanokuvela ukuthi #WestBank how to bikade ke isifisela ke okuhle. Ke singene indaba lesikhuluma ngayo ngaphambi kokuba mhlambe sithatha imibuzo abalali boKhosi FM because bayasibhalela ke kuyona #WestBank how to. Ngifisa ukuthi uJunior usinike nje isithombe kancane ngokubaluleka ukuthi umuntu onge nokwenza ibudget uma ukuthi ufuna ukuthenga. Lo daba lwe-budget nokonga siyagcizelela kakhulu ngoba amandla okukhokhela imoto lokuthi kubiza nge-affordability kuba inkinga kakhulu bathenga imoto abangaphathanga kahle. Uma ungasakwazi ukukhokhela imoto usuyithola ezikweletini akube kusaba kuhle lokho ngoba phela ungathatha nje isinqumo esisodwa esingaphusile ukuthi uchithe iminyaka uzama ukulungisa i-credit record yakho. Kumbuza abalaleli nje ukuthi i-credit record phela iwona umlando lo wazo zonke izikweletu zakho otshena ibhangi ukuthi umuntu okhokha kahle noma cha. Bawele inhlobo ke engakhokhi kahle uyazifanela nje nalomuntu uyitholelo esikunet esikoleni akubekaba kuhle. Wena wayibeka yacaca because oke wayesikoleni uyayazi lento okhuluma ngayo. Kodwa ke isifundo lesi ke engisibona sibaleke kakhulu kusho kuyacaca ukuthi mawukuthi awukwazi ukuyikhokhela ungalingana nokuthi uzozama ukuyithenga ngoba phela sonke siyafisa ukuthi sithenge ngocash kodwa ke akuso wonke amandla noma umuntu onephakethe elingakwazi ukuthi ke lithenge ngocash. Ingakho ke kubalekile ukuthi umuntu ke onge. Mhlawumbe umunye umbuzo engibhekela ku Facebook nawe ungayisebenzisa loKhosi FM lo #WestBank how to. Umbuzo ovela ku Simon Mahlangu uthi ke uyimisela ukuthi afake isicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto ebhange maduze nje kodwa ufuna ukwazi ukuthi kufanele onge malini ye deposit. Siyabonga kakhulu umbuzo kaSimon we#WestBank how to. Ngingathi nje Simon zama ukonga lokho okusemandleni akho. Ukuze ukwazi ukuzigalela ake nginike nje uSimon isibonelo ngithi asithi nje imoto ibiza 150,000 kanje. Uma ngabe ufaka ideposit engango 30,000 ukhokha installment sithi sibe 3,200 uma uthatha iminyaka emini. Kodwa lokhu ke kulele kutheni uthola interest rate engakanani. So uma ngaphandle kwedeposit ke installment singenyuka uthole usokhokha 3,900 kuya ko 4,000 kanje ngenyanga. Angakhohlwa ku Simon phela ukuthi zikhona nalezi izindleko ezifana no petrol nomshwalense. Ngimkhumbuze nje as well ukuthi Simon uyakwazi ukuthi uma ngabe nemoto endala ukuthi ayidayise bese eyisebenzisa leyo mali njenge deposit yemoto entsha. Uyakwazi ukuthi uhambise imoto mhlawumbe ungelo lemini uyakwazi ukuhambisa leyo moto futhi leyo ngale ukuthi ngiyidayisele uhlengiwe mhlawumbe ngiyilethe kula ngithenga khona. Uyihambise nje egarage le moto bazeyicwaninga bayicwaninge bathi ayisingakunika imali ukuthi leyo mali ke yiyo leyo bose ungayifaka njenge deposit yemoto nje uyakwazi impela. Okay. Sithi sele uSimon ukuthi ekongeni kakhe kwemoto siyambongela futhi akhumbule nje ukuthi phela athole imoto ezahambisana nebudget yakhe. Uma ngalungi ubheke Simon imoto ibiza kangcono noma esisebenzile. Okay. Ake ngize kunangu uSindi Mkhaliphi naye unombuzo la ku Twitter uthi ke yena #WestBank how to uthi usanda qala ukusebenza emsebenzini omusha une deposit enkulu aseyongile. Wow. And ufuna ukwazi ukuthi ke kufanele alinde isikhathi esingakanani ngaphambi kokuthi aqala afake isicelo sokuboleka imali yokuthenga imoto ebhangi. Iziphi iluleko nina ku #WestBank how to ngakwazi ukuthi umnike zona Junior? Siyabonga weSindi ngombuzo wakho. Ibhange nje maliqala ukubheka libheke ukuthi angakwazi imisindi ukukhokhela imoto ngaphambi kokuphuma phela isicelo ngoba lokho kunomthelelo ku-credit record. Uma ukhokha kahle ke lokho kuyasiza futhi nokuthi uthole ne-interest rate engcono. Uma ngabe ufaka ke isicelo sokuboleka ibhanki ikidinge le mininingwane istatement sasebhanki senyanga ezintathu ikidinge ne-pay slip nomazisi ke ne-driver's license.
mawusandaze ukuqala emsebenzini ngenzeka ukuthi ungabe neminye yale mininingwane le ngingathi nje uthi athathe isikhashanyana aqhubeke onge i-deposit yakhe ukuba xaxa mangabe sekwazi ukuthi athole le mininingwane usengaqala ke lapha afaka isicelo sakhe sasebank akhumbuleke phela ukwenza ibudget ezomphilisa kahle. Okay Ntombi isikhathi sami masavumi elakho nje lokugcina ungafuna nje ukugoqa kuleli sihloko sethu namhlanje bekade sikhuluma ngakho ungafuna ukugcizelela kumuntu ikakhulu ongenayo njengamanje esifica sesiqeda inkulumo yethu. Ngiyabonga kakhulu balaleli njengoba nisizwile nje amasentweni edluze sikhulume kakhulu indaba yokonga indaba yebudget cabangisisa ngoba asikhulumi lokho isikhathi esiningi kangaka kungabalekile kubaleke kakhulu zonga ubudget sekahle wenze kahle ukuthi mawubudgeta lokho kukwazi ukukuphilisa emva kwako konke. Sihlangana nawe ngesonto elizayo. Ngiyabonga kakhulu baba. And ngiyavela ukuthi available sharp soyakhulu kuJulia Duma sazona kuKhosi FM sibuya kakhulu nakubona le Lokhozi FM ke nokuthi asiphenduleke imibuzo yabo emihle kangaka balokhu beyibuzile sona umyalezo ke lapha ke Duma sengiyawumuhle nje bayancoma lapha uPenny Ratsaka ku Facebook uthi ufisa ukubonga kakhulu ngako konke kwasekufundile kulolu hambo lokuthenga imoto yakwa #WestBankHowTo umama ke oyimele kahle kanti ke uthi ke futhi ke wonga kahle kukhulu imali anciphise kulokho angakudingi ukuze akwazi ezokwazi ukongela ukuthenga lokho akudinga imoto ke wenza ke ibudget engagudluki kuyona kanti futhi uhlale ejabule ngakhulu ngoba ke manje usonge imali eyanele ukuqala ke uhambo lwakhe lokuthenga imoto mawulalele ke nawe semotweni yakho njengamanje ufuna ukwazi ukuthenga ibudget yakho yemoto vakashela ke ikhasi la kwa Westbank Asset Finance kula ku Facebook noma ke ulandele ke @Westbank ku Twitter ukuze ukwazi ukulalela ke zonke ke iqephu ke zangaphambilini sobe siyifaka khona ke ukwazi ukuthi uxosheke kaningi makuthi ziphuthele ungakwazi futhi ke ukusabalalisa amathiphu ohambo lwakho lokuthenga imoto akwa #WestBankHowTo aklaba ke umxhwele kulabo kasondelene nabo ke esikoleni noma ke abangani nabo umndeni la step sethu sanelayo ngesonto elizayo sobe sikhuluma kabanzi ke ngama deposit amakhulu amabhaluni nama residuals ingakho ke ungamele ukhohle ukuthi ke ubhaleke imibuzo yenu ephathelene ke nokukhokhelwa ke kwemoto ngeke wazi singabuza umbuzo wakho ngesonto elizayo #WestBankHowTo igama elilodwa yahlanganisa nje nakanjani ke sibe siyibheka ke imibuzo yakho ke ngesonto elizayo hlelo ke lokho sesithenga bako #WestBankHowTo 25 minutes after 8 uKhosi FM oshobabili nahlani imsizo emveni kweleshaka lombili ihora ivuka mzansi breakfast show DJ Siqhameza noZama kuze kuyoshawa 9 o'clock. Good morning.